Siyamema ikhulume noBishop wena uMsimanga ukuthi ngizobe ningekho aphansi kogcoko lwakhe next week nizobe nila ekhaya. Siyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Siyambonga uNkulunkulu umphathi wehlelo uthe it's unbelievable ukuthi it's Friday today. Unbelievable ukuthi dlulile zonke le insuku from Sunday kuze kube namhlanje. I have been blessed. Amen. Mina ngibusisekile bazalwane. Busisekile kakhulu nasekubusekeni kwami futhi ngibonile ukuthi ukusathana kuyadelela. Kuyadelela kodwa sizomkhonza uNkulunkulu kunjalo. Kuyadelela wathi udelela la evikini wadelela ngasho ngathi uyadlala asibe sizoqhubeka. Bakhona nabanye bethu la abawofakazi bambonile uSathane edelela ephilweni kwabo sathandaza uSathane waphelwa amandla wajabhiswa. uNkulunkulu nakho sikhona sonke sizomkhonza egameni lika Jesu. Amen. Amen. Namhlanje isihloko sethu sithi the sound of his judgment. Umsindo okwehlulela kwakhe. Ngifunda ke incwadi yabaseThessalonika, sounds of his judgment. Funda incwadi ngobaseThessalonika First Thessalonians chapter number 4. First Thessalonians chapter number 4. We are looking at verse number 16. Verse number 16 uvuthodaba. It is the climax of the nkulumo kababa uPaulos uma ekhuluma nebandla lase Thessalonica. Unumber 16 ufundeka ngalolu hlobo New King James ukushicilelwa limi lasemzini. Ngizoyifunda ebese ngiyayichaza ngolimi lwasekhaya egameni lika Jesu. Amen. Amen. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first. uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Amen. Asithandazeni baba wethu osezulwini wena okhona indaweni zonke. Siyabonga ebusuku kungolwesihlanu ukuba malishona ilanga egameni lika Jesu uthe wakhumbuza wonke lo muntu ogcwele kuleli dokodo ukuba eze kulendlu ebizwa ngegama lakho ukuzodumisa ubuNkulunkulu bakho. Siyathandaza ke Nkosi ukuba abaphulukiswa abagulayo, ukuba uNkulunkulu othandekayo unqobe izimo zethu ezahlukahlukene ezisihlukumezayo. Siphile under your grace and your mercies. Egcineni izwi lakho namhlanje lifundwayo lenze lokho kungasoze kwenziwa umuntu ekuphileni kwethu. Lokhu sithandaza kahle singezi ngegama lomuntu thizeni kodwa siza kuwe igama lika Jesu waseNazaretha. Amen. Ngokula dela sindisi uzozo izinzizi labuko nambola dela yiboni solandela ngokula dela sindisi weno wa fetikazi
noma ngayeka nonke bazalwane. Hayi noma ngabuyele emuva nonke nibizwe ngama backsliders. Kodwa ngomlandela noma ngingedwa. Vela ngadinga inqwaba. Udinga onhliziyo yakhe inikelwe ngokuphelele kuye. Mina nje noma ngingedwa badlala amakholwa. Vele angilona newele ngangingedwa esibelethweni egameni lika Jesu. For 9 months mina ngingakhulumi. Ingakho ngikhuluma kangaka. For 9 months ngingakhulumi mina. For 9 months ngihleli ngedwa ungekho wena. Egameni lika ngingazi nokwazi ukuthi ukhona egameni lika Jesu. Ingakho ngomlandela noma wena ubuyele emumva kodwa mina ngomlandela egameni lika Jesu. Kulona sihlane ebusuku kulezi inkonzo bekudingeka abantu abayomlandela noma basha bonke sebebhema insangu bedla ama drugs ebese kodwa mina ngiyomlandela noma basha bonke belala embhedeni engesiye yabo egameni lika kodwa nje uthi mina ngomlandela kodwa yena egameni lika Jesu. Abasha bonke bewa left right and center. God is raising a new batch of young people. Abantu abazoshiswa ivangeli egameni lika Jesu. Abazokwehla amagquma ngentaba behle phansi emathafeni kufunwa izimvu ikaNkulunkulu ezilahlekileyo. Kuleli ihlabathi eliguga njengengubo bedingeka abadala egameni lika Jesu abathe ebudaleni bami sengikubone konke kodwa sengiyamfuna wafa entabeni yaseKalvari noma bengawa abanye abadala egameni lika Jesu ziwi izalukwazi ithakathe mayifuna ukuthakatha
egama bese nje kodwa mina ebudaleni bami kodwa eminyakeni yami yobudala kodwa lo Jehova ngiyakumlandela egameni lika Jesu izonke izalwazi zidluma nkayinga egameni lika Jesu ibhema nethu kodwa mina ngiyakumlandela egameni lika Jesu waseNazaretha bekudingeka banjalo nakulo 2 weeks namhlanje esiku halfway mark bekudingeka abantu abasha abathi noma kunzima though I will be jobless ngenxa yokulandela lo Jesu kodwa ngiyakumlandela egameni lika Jesu ngiyakumlandela noma engasaphalanga ngiyakumlandela even though engasamnikezanga izinto engiyikhulekelayo kodwa yena ngiyofela kuye egameni bekudingeka abanjalo egameni lika Jesu namhlanje ebusuku ula namhlanje ngoba uJehova ubedinga wena akadinga bangekho la egameni lika Jesu akadinga baseka ungafika ekhaya bese uthi awukube benikhona akuyona yabo uma kuthiwa bekweyabe ngabe balana egameni lika Jesu uJehova wenza isiqiniseko waphula imigoqo for you to be here namhlanje ebusuku eyakho le akuyona yabangekho egameni lika Jesu. I want to welcome all of you and welcome our online audience ukuthi uNkulunkulu anenzele umusa egameni lika Jesu waseNazaretha namhlanje ebusuku ngizwe kahle bandla lamakholwa uma ngilalela uthi umbhali encwadini yamaHebheru number 4 uverse number 12 wakhona uthi umbhali uma ebhala kahle ngepeni eliphefumulelwe uthi umbhali izwi likaNkulunkulu linamandla izwi likaNkulunkulu nizentweni enamandla namhlanje ebusuku nisemandleni kaJehova ngisho mantindane ngisho noma kuthiwa wathakathwa igama lakho libizwe inkambeni zobumnyama namhlanje ususentweni enamandla egameni lika Jesu namhlanje usungokhululiwe egameni lika Jesu waseNazaretha izwi likaNkulunkulu linamandla umbhali umeqhubeka uthi lona leli izwi elinamandla liyaphila egameni lika Jesu it is life and it has life egameni lika Jesu may the life of God be reignited in young people and everyone who is here tonight may the life of God be your life today ngoba lempilo iphilayo impilo ebhubhayo impilo emfishane impilo yokulahlwa nansi impilo engunaphakade ebuJesu waseNazaretha izolo masivala ebusuku we do not care whether we die sesizwile ukuthi isibhakabhaka siyogoqwa njengomqulu wencwadi usongwa when the heavens will be wrapped like a book egameni lika Jesu like will be rolled back like a scroll ithi iBhayibheli amathuna ayovuleka bayophuma abangcwele egameni lika Jesu that is why noma ukufa kufika sikubuke emehlweni sithi do your worst do your worst do your worst now we know ukuthi you have no power over us death has no power over your life egameni lika Jesu walk in victory ngoba wena awusiyena onqobile kodwa izwi likaNkulunkulu lithi ungale kwabanqobi you are more than a conqueror egameni lika Jesu waseNazaretha. Let me tell you something how much of a conqueror you are from the loins of your father to the womb of your mother egameni lika Jesu you were about 6 million children from the loins of your father to the womb of your mother 6 million abanye bathi 600 million children from the loins of your father at the back of the car under the tree doesn't matter whether you are on the side or you were born on the side of the lock or at the back of the lock no matter in the lock itself it doesn't matter but from the loins of your father to the womb of your mother you were about 6 million siblings reaching for an egg, an incubator, a sanctuary of the womb of your mother. Listen to this, only you made it. Only you
made it egameni likaJesu. All of your siblings died on the way. They were powerless, but the most powerful one, a meaningful individual, was you. You made it to the egg. When you reach the egg, iqanda lifika ine ngaphandle mase livalela ama siblings lawa angangenanga qala ashaya eqandeni afe ngoba sekufike wena wafika inkingi isilwane ngoba ngaxaka inzuba yike yafika kwaqina iqanda wavaleleka abanye ngaphandle indlela oselfish ngayo valele ezinye ingane ngaphandle. That's how powerful you are. Nothing can withstand you. Asiki isimo la emhlabeni esingamelana nalamandla onawo. Lalela, izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu liyaphila egameni likaJesu. Uthi umbhali lisika ukwedlula inkemba zonke eyisika nhlangothi zombili liyahlukanisa nje amathambo nomkantha egameni likaJesu waseNazaretha. Uma kuthiwa izwi likaNkulunkulu, it is like a double-edged sword egameni likaJesu, lisika ukwedlula inkemba zonke, okusho ukuthi liyalimaza. Ngeke phela usikeke wena uhleke. Uma nje izwi likaNkulunkulu lifundwa ebese kuba sengathi liyahlekisa kwena akulona. Akulona. Akulona bandla lamakhono. Akulona nama chief of staffs. Egameni likaJesu. Afake overflow ngaphakathi. Ngula dela sindisi pendoa titikazi no mabo ele mutela usali solandela ngula noma usikwa inkemba hleke. Lento yenza abantu bahleke noma babe nalento yokuchukumiseka ingoba kusuke ngelona izwi likaNkulunkulu. Kusuke nje kuyi-comedy show in a form of preaching egameni likaJesu. Incebo kaNkulunkulu isuke nje ikhuluma njengokubatshwa kweindlebe zabantu bakaNkulunkulu. Isingasho lona izwi likaNkulunkulu. Uma likhulunywe kahle usuke endaweni oyithandayo ezimpande zakho okhulele kuyona wahlala kuyo for the rest of your life. Malifika izwi ebese lifike likebule kuleyo ndawo bese uyalimala. Ngesikhathi ulimala kubokwazi ukuthi hilo liyalimaza egameni likaJesu waseNazaretha. Mina ngikutshela ubufakazi obuqandula ikhanda. Bakhona abantu abahlezi la, even in my online audience, abantu abake bagwazwa inkembe sikathi esikuhlangothi olulodwa. Baneyibazi kumanje. Phamba isandla phela mawunjalo. Sibuze wena ukuthi wahleka ingamhlaba egwaza. Abanye bethu labagwazwa ngeOkapi ungangesithupha nje ingaka lento isikuhlangothi olulodwa kodwa ngikutshela isimanga inezidumbu phansi kodwa isika uhlangothi olulodwa okusho ukuthi izwi likaNkulunkulu agcini ngokumlimaza umuntu kodwa kumele egcineni limbulale. Ngeke izwi likaNkulunkulu liphile nawe uyaphila futhi ngeke hayi uyayibo when you are just playing church. Yabona izwi likaNkulunkulu number 1 lifike likulimaze ulimale wophe egameni likaJesu bebuhlungu egcineni you have to die. Uma ungafanga egameni likaJesu you are half
a Christian. Ungumkristu ongaphelele awudwalisiwe kahle kulento yobuKristu egameni lika Jesu ngoba izwi linjengenkemba esika hlangothi zombili lahlukanise amathambo nomkantsha ngokunjalo ke bandla lamakholwa malifika namhlanje ebusuku if you are here for the first time thina salimala kusuka ngoSunday siyofa ngolesihlanu olizayo egameni lika Jesu sokusilimale njalo nje ngoba lento iyalimaza egameni lika siphaka umphoko ke manje into akazubona ngomsombuluko sobe siphaka istambu teqina ukudlula umphoko kuzibishop la ngomsombuluko nami ngiyalesaba lizawuphaka istambu nanisaphaka uphuthu lalela izwi likaNkulunkulu incwadi mangaphosisi uPeter wokuqala isahluko sakhona esika number 5 mawufunda khona indimana unumber 8 iqala ngalamagama athi be vigilant be sober your adversary the devil lalela hayi awuzwanga kahle mhlawumbe ngisho ngolimi lwasekhaya ithi qondani nilinde ilento yabakholwayo idinga abantu abazoba vigilant ebese beba sober bangasanganiswa ingoma bangasanganiswa mhlawumbe ukushunyayelwa kwezwi bangasanganiswa ukuthi indligwele egameni lika Jesu lento yabakholwayo idinga abantu abazoba sober ebese beba vigilant egameni lika Jesu kulomhlaba esikwona sibhekene nemimoya yobumnyama uthi umbhali uma ebhala kahle uthi your adversary isitha senu usathane uma siza kini njengebandla lobuKristu uma siza kuwe isitha sikaNkulunkulu asizi simnyama sinomsila sineyimpondo sibomvu egameni lika Jesu siyazi ukuthi uma siza sineyimpondo size simnyama sinomsila egameni lika Jesu uzoshesha usibone ebese uyabaleka lalela iBhayibheli lithi lesitha your adversary the devil when he attacks in the form of Jesus ma eza usathane uza kithi ebhonga njengengonyama akasiyo ingonyama thina sinayo ingonyama already akuyena noma isuzulu akuyena nalabo abangisihlala kusibona kodwa ingonyama yethu ithi iBhayibheli yakwaJuda impande kaDavide ikhwanqa likaMaria isiwili sakwaIsrayeli isilenda bazalwane esalenge entabeni yaseCalvary iBhayibheli mayichaza kahle malemchaza kahle bazalwane labazalwane basePostoli bathi ugandagando yelo egameni lika Jesu iyona ngonyama esikhonzayo ayikho lalela when the devil comes to us he comes as if he is the ngonyama ukuze uma ungafundanga izwi likaNkulunkulu ungamazanga uJehova ezwini lakhe you will follow the devil thinking ukuthi it is Jesus kanti it is the devil behind the pastor lalela bandla lamakholwa egameni lika Jesu iBhayibheli sifundisa ukuthi uma uSathane efuna ukudusa ibandla ukhethwa umunye lapha phakathi kwethu amuse esikoleni ahambe amfande futhi ahamba ayofunda lento ebizwa kuthiwa Theo what ngithini uTibani lokho ahamba ayofunda ke lokho bazalwane abese yabuya amfaka isuthi ameshe futhi angithi uyambona akafake uthayo yelo nebhluku elibomvu neshirt elimustard uyamesha. That's what the devil does. He takes one of us amuse esikoleni he funds them. After he funds them he plants seeds of error ekufundeni kwabo ukuze kuzoduswa ngisho nabakhethiweyo
abantu ebekumele ngabe kwinkolo yobuKristu siyabasaba kakhulu masibona siyababalekela yibo labo meshi yibo laba ngoba when the devil attacks the church, when the devil attacks the family, when the devil attacks your life, he attacks in the form of Jesus. May attacker uza kube ngathi uJesu ube zobantu bethi ngilandela phela ukugcobo lukaNgcobo uyizwa ke manje isinosathane phakathi letho aba akusalandelwa izwi mina phela ngowase Presbyterian akayena kaNkulunkulu yena ungowase Lutheran yena ungowase Wesleyan Methodist yena ungowase Catholic yena ungowase Seventh Day Adventist but ezwini they are found wanting bayashoda ezwini abantu bakaNkulunkulu into abayifunayo bafuna isonto esontweni bafuna umfundisi bafuna ugcobo luka baba egameni lika Jesu waseNazaretha akelithi amen kakhulu phela amen angithi angimubi kangako ngizamile la iBhayibheli uma ichaza kahle ngifuna siyibambe la sigcine khona izolo siyaxolisana nathi ngekho ibambeni siyayihupa nje isikhathi sizosuke sisishaya lalela izwi likaNkulunkulu izolo lithe uma likhuluma nathi lathi kumshumayeli unumber 12 uverse number 7 wakhona lathi uma umuntu elala ubuthongo bokufa iBhayibheli ithi uthuli lubuyela emhlabathini njengoba lwalunjalo noma la thathathwa khona lalela uma umuntu efa egameni lika Jesu ithi umoya ubuyela kuNkulunkulu owawunikayo egameni lika Jesu izolo sayivala ngokuthi pho ipoko ivela sithe izolo sambula nje iqhuzu lesinqa sodwa sika Sathane namhlanje sambula lelinye iqhuzu sifuna inqe zakhe ihlalo balo masigebeni sayivala ngokuthi izolo uma kwenzeka siphupha bakithi abalala ubuthongo bokufa uma kanti kuukuthi uthuli the body returns to the ground la the body came from and the body becomes the ground because the body initially came from the ground and umoya kaNkulunkulu returns to God la khona umoya kaNkulunkulu the breath of life yayivele khona sabuzana izolo sathi pho uphi umuntu egameni lika Jesu waseNazaretha safunda incwadi kaJobe 14:10 egameni lika Jesu yaphendula lo mbuzo esibuzayo ukuthi kanti uphi umuntu wathi uJobe uverse number 10 isahluko number 14 wathi uJobe umuntu ofileyo uphelile sathi hayi man wasidida Jobe thina besitshe bakubo nje thina besitshe basezulwini thina besitshela ukuthi hayi Jobe abanye basesihogweni manje ababengakholwanga abanye bagida esifubeni sika Abraham nje uJobe nangethi umuntu ofileyo uphelile kwenziwa yini sathi asanele kahle wasibamba umshumayeli uchapter number 9 Ecclesiastes wasibamba lapha ku verse number 5 egameni lika Jesu wathi abafileyo abazilutho sathi thina besitshelwe ukuthi abakholwayo basezulwini bayazi ukuthi bayakhonza nje ezwezulwini thina besitshelwe ukuthi amaphara uma efa nabeziboko bayisihogweni sesitshelwe nanokuthi ngaphansi la komhlaba kunesihogo kunamagumbi la ngaphansi uSathane yabaphendula ngemfologo bheka sengathi ibrayi egameni lika Jesu masushe lapha yakuphendula akubeke ngapha umbiza wena futhi uthi awungiphendule naku ngathi ngisha kakhulu ngapha aphinda kuphendule egameni lika Jesu kuthiwala ngaphansi komhlaba ngiyamhlebela nama ngazi ngiyamhlebela ngangengekho angilapha ngaphansi komhlaba mina bowebandla bezalwane ngadalwa ngothuli lomhlabathi kwafaka umoya wokuphila mina ngumhlaba nezulu mawubona mina hamba izulu nomhlaba lento ekhulumayo nje izulu nomhlaba egameni lika Jesu
ngoba la ngaphakathi konke yasezulwini lento oyibonayo into yasemhlabeni egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyanihlebela tshwala ngaphansi uma wawuphuza utshwala waze wafa wena ungaphendukanga, ungafuni ukuba vigilant, wena ungafuni ukuba sober, njoba izwi likaNkulunkulu lithi be vigilant and be sober. Kanti wena wawufuna nje ukuthi kube ngathi udunyelwa umnyovu ngezinye izinsuku egameni lika Jesu bese uyafa. Bathi bathi ngingixoxela ukuthi la ngaphansi kunesihogo, kunegumbi laba bephuza utshwala phana utshwala kamahala, free of charge. Amahala kuthiwa umi kunepayipi uphuma kuleli ipayipi lemelowudi uthi uyaphumula kuthiwa ngena kuleli clip drift, uthi uphuma kuleli clip drift uthi kuthiwa ngena leli le fish igloo, uthi uphuma kuleli le fish igloo kuthiwa ngena kuleli le flying fish, uthi uphuma kuleli flying fish uthi ngena ku focus inzi kuthiwa ngena kuphalipele kuthiwa uphuza usulele phansi. Uma uthi uyalala phansi uyahlala ufika ilanga ngaba lithi hlabule ikiphuza kune voice la ngaphansi. Uma uthi uyahlala uyi-bright stand ifikushisa qhamukizwi lithi phuza kholwa anithi wena kade woma. Ngala ngaphansi negumbi labantu ababebhema ugwayi abaze bafa, uJehova esho kahle njalo ethela lama not freeze lawa awukhipha umoya i-carbon dioxide ifake oxygen egameni lika Jesu. Wena wabona ukuthi lamakhala wenza ichimney wena ushemula ngalamakhala umemgaqweni ufaka umwelana ukhiphe ngamakhala, sometimes ukhiphe ngiyabona sebekhipha amabhola besicakele egameni lika Jesu. Ngithi kodwa kuyeza ukufa egameni lika Jesu. Utshwala ngaphansi kunendawo yababebhema awugwayi umahala awunikezwe 20 unikezwa ngama-40 egameni lika Jesu, unikezwa ngama-40 mahala. Khona i-Roadmans egameni lika Jesu, khona i-Peter Stuyvesant. Uthi usathi uqede kuPeter Stuyvesant uthi wangena ke manje ku-Ramen Maypool, uthi uyaphuma ku-Ramen Maypool uthi uyaphumula kuthiwa ngena ke manje kwi-Boxer, uthi uyaphumula kwi-Boxer kuthiwa hayi wena wawuthanda nensangu, kuthiwa iy'hlahla zensangu kuthiwa bhema nansi insangu le kodwa wayifuna. Uma wawubhema ihunga wafa ungaphendukanga akuhunga la ngaphansi liyajovwana, kuthiwa nje lethi ingalo balujove uthi uthathe uthi usukhathele qhamukile angabi ukuthi hlobo la ngaphansi kuthiwa ubani othephumula akuphunyulwa lana kuthiwa uma wawufeba ngiyakuhlebela namangazi kuthiwa uma wawufeba engathi wena wazi ukushela nesidwedwe sangaphansi uma usibona sinekiwe uyama nje ukuthi Nkosi. Kuthiwa la ngaphansi kuneyintombi ezinhle neyinsizwe ezinhle, uthathe yapho kuthiwa lala ngithi wona uthanda ukulala wena lala uthi usathi uyaphumula uthi hayi bo sengikhathi qhamukizwi lithi mshiseni hafuze abethi wena wawuthanda ukulala, wena wawufeba ukholwa wena egameni uma phambi kwebandla wena ume njengomzalwane kodwa ufeba wena. Angithi wawuthanda abafazi babantu, kuthiwa abafazi babantu abafana nawe lapha ngaphansi nabo futhi kuthiwa alikho igumbi elingekho la ngaphansi, kuthiwa ababehleba iy'nhlebi egameni zilapha kunegumbi lakhona lababehleba kuthiwa nabo futhi bayaphuma kuthiwa hlebana bethi kuthiwa nazi iy'ndaba odongeni zibhalwe odongeni iy'ndaba kuthiwa khulumani engathi nanithanda ukuhleba nina egameni lika Jesu bazalwane. Uma kuthiwa njena siyancipha ngokuhletshwa engabe sesabazilenda ngoba nisidla nsuku zonke niyabhoreka emakhaya niswele into eningayixoxa engabe sazaka egameni lika Jesu. Namanje umusa kaNkulunkulu nakuba siyaphila siyakhuluphala. Lalela
uma ngifunde kahle esizwini lika uNkulunkulu encwadini kaLuka chapter number 16 verse number 19 or 19 verse number 16 iBhayibheli lenkolelo emfundiso abazalwane bayithatha lapho egameni lika Jesu la khona kuthiwa kwakhona le ndoda igama layo kwakuthiwa uLazaro egameni lika Jesu eyihlupheka le ndoda idla ngaphansi kwetafula lesicebi kuthiwa le ndoda yafa nesiceli futhi safa egameni lika Jesu lalela kuthiwa uLazaro wafa wayezulwini isicebi safa sayesihogweni lento yamagumbi ke yabantu abonayo iqhamuka lapha kuLuke chapter kuleyo chapter leyo engiqeda kuyisho egameni lika Jesu bayakhohlwa abazalwane ukuthi uJesu wayekhuluma umzekelo into engekho engakaze yenzeke wayekhuluma umzekelo futhi ewukhuluma kubaFarisi abaFarisi ababengakholelwa kuvuko egameni lika Jesu abaFarisi babekholelwa ukuthi uma kwenzeka ufa ukholwa uyezulwini uma kwenzeka ufa ungakholwa ungamfunanga uJehova ufa uye esihogweni uJesu ebese eyayiphendula lento ngoba abaFarisi babekholelwa ukuthi uma ucebile kushuthi uJehova useduweni useduze kwenhliziyo kaNkuluNkulu noJehova useduze kwakho ingakho cebile uma efa afa ezulwini ophuwa njengami nawe njena uma efa uhamba esihogweni uJesu mexoxa lo mzekela kawuxoxeli abantu abakholelwa kuvuko when you believe in resurrection you don't make this parable as yours le parable ekwangeyabantu abangakholelwa kuvuko ingakho uJesu ayiphendula le parable eyimisa ngekhanda abese thatha lo ophuwa amfake ezulwini athathe lo isicebi amfake phakathi esihogweni ngokwenkolelo yabaFarisi egameni lika Jesu abaFarisi badideke egcineni uzomuzwa sebedidekile abaFarisi abese uJesu ethi kubona hambani niyofunda emthethweni nakuMose nicheck ukuthi lento enifundisa abantu ikhona yini kwiBhayibheli lonke 66 books of the Bible 39 of the Old Testament 27 of the New Testament egameni lika Jesu amaverse wonke angu 31,102 chapters 1,189 chapters of the Old Testament 969 chapters of the New Testament 269 egameni lika Jesu waseNazaretha ayikho imfundiso ezwini lika uNkulunkulu efundisa ukuthi uma kwenzeka umuntu efa uyahamba ezulwini bekade kholwa ayezulwini sentana bekade engakholwa esihogweni uJesu ufundisa abaFarisi crashing down inkolelo yokuthi umuntu uma efa uya ezulwini nangu nje uJesu in the book of John chapter number 14 verse number 6 wakhona uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila kakho zakubaba ngaphandle kwami asiye ezulwini ngeveki yokufa siya ezulwini ngoJesu egameni lika Jesu waseNazaretha lithi amen kakhulu amen uma ngilalele kahle ezwini lika uNkulunkulu ithi bahamba besindwa izinqa ingekho ngoba uJesu has crushed le nkolelo yokuthi when we die sikholwa siya ezulwini le nkolelo ayiqala ukuvela la encwadini kaLuka iphinde ivele futhi ku2 Corinthians unumber 5 egameni lika Jesu 2 Corinthians chapter number 5 la khona uPaul ethi umali waleli dokodo umali waleli dokodo sinani sinedokodo elisezulwini elilindele ukuthi ngamhla uNkulunkulu ezosilanda uma siwa lemzimba yethu iyongena kwidokodo elisezulwini yayizwa izwala kamnandi ikhuluma as if ezulwini kunemoshwari yes lendimani ikhuluma as if ezulwini there is a moshwari kunemzimba ezulwini uma ngifa mina laliwa leli dokodo ngiyaphuma kulo mzimba bese ngiyongena ezulwini emzimbeni omusha bese ngigidagide esifubeni sika Abrahama angazi nami singakanani lesisifuba sika Abrahama wabaningi labantu asebafa kanti
akalimali lo Abraham bandla lamakholwa kugidagida abantu esifubeni sabo. Lalela-ke bandla lamakholwa. Leyo ndimana leyo iku 2 Corinthians chapter number 5 egameni lika Jesu. Kanti khona 1 Corinthians chapter number 15 egameni lika Jesu. Ngeke umqonde 2 Corinthians chapter number 5 ungazange wamqonda 1 Corinthians chapter number 15. Mawulapha number 15 ugijima uye verse number 26 egameni lika Jesu. Ithi iBhayibheli sitha sokugcina uNkulunkulu ayakusitha ukufa. The last enemy that God will destroy is death egameni lika Jesu. Let me tell you, God will not use an enemy ukuthi azongilanda emhlabeni angisezulwini lakhe egameni lika Jesu. Nawe nje ngiyakwazi ukuthi uhlakaniphile, ingakho namhlanje ula ngoba uhlakaniphile egameni lika Jesu. Ngeke uhambe uthumele irapist iyokulandela ingane yakhe no 7 years noma no 6 years noma no 5 years iyokulandela ecrash ngale kwentaba. Uthumele irapist eyaziwayo ukuthi uyake yadlwengula ingane emphakathini bese uthi rapist, hey anginasi isikhathi awungilandele ingane yami ecrash egameni lika Jesu. God will not use an enemy ukuthi azosilanda la emhlabeni. eGibhithe uma izolanda abantwana bakwaIsrayeli ebakhipha ezweni laseGibhithe ebayisa ezweni laseKhenana, wathumela one of their own by the name of Moses egameni lika Jesu. Uma isezolanda thina kuleli hlabathi, he will send one of our own in the person of the Christ egameni lika Jesu. Kuyofika uJesu qobo lwakhe, ngekufika enemy egameni lika Jesu. Lalela. You cannot understand 2 Corinthians chapter number 5 if you don't understand 1 Corinthians chapter number 15. Chapter number 15 kuno verse number 50 egameni lika Jesu ethi inyama negazi ayolidla ifa lombuso kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Mawufika verse number 51 ethi behold, bhekani babazalwane, behold ngeke sife sonke. If death is a vehicle to send us to heaven, why the same Paul ethi ngeke sife sonke egameni lika Jesu? Bhekani ngintshela imfihlakalo, ngeke sife sonke kodwa siyoguqulwa sonke. Okade file when Jesus comes again efuswethuneni uyovuka eguquliwe. Oyo uJesu namhla efika oyofika ephila kodwa ephile inkosi naye futhi uyohlwithwa engazange taste ufa. Sekacace ngokusobala ukuthi death is not the way to go home, but death is the way to go to the grave. Death is the way, indlela ukufa yokuthi siphumule ekugqilazekeni nasekuguleni nasekuhluphekeni kwaleli hlabathi, silinde ukukhala kwecilongo. Ayikho imoshwari ezulwini. Uma ethi uPaulos umaliwa leli dokodo, likhona idokodo lona elingaguli nelingafi elikuNkulunkulu. Ukhuluma ngokuguqulwa kwethu when Jesus comes again, esesinikeza imizimba emisha. Akachazi ukuthi wena langazelela ukufa ngoba uma ufile uya ezulwini egameni lika Jesu. Lenkolelo yokuthi abantu abafile bayaphila egameni lika Jesu ayiqalanga nje lapha kuLuka nalapha ku2 Corinthians chapter number 5. Iphinde ibe khona in the book of 1 Samuel chapter number 28 egameni lika Jesu. La inkosi yakwaIsrayeli gama layo Sawule egameni lika Jesu. Ithi lenkosi uJehova engasayiphendula uma ithandaza efuna ukuyobula izimpi zakwaIsrayeli. Ithi yahamba le nkosi yayofuna izangoma njengamnawe nje. Ngoba kuthiwa niyabonakala lapha eFaraday. Uthi uNkulunkulu angisho njalo ukuthi niyabonakala. Uthi uNkulunkulu angisho ukuthi niyabonakala nina lapha eFarantontoni. Lalela,
lenkosi lemayiqala ukubusa kwaIsrael into yokuqala eyayenza, one of the things eyazenza ezaqhukumisa uIsrael, zaqhukumisa nenhliziyo kaNkulunkulu, ithi yathi akubulawe zonke izangoma ukuze uJehova azangadukelwa abantu bakhe bagcine sebehamba ama-mediums egameni likaJesu kunokuhamba uJehova ngesiko lomthandazo. Kodwa ekugcineni lenkosi yabiza abantu yathi ngifuneleni isangoma nami ukuze ngiyobhula ngithola ukuthi njengoba uNkulunkulu engasangiphenduli kuthiwani ngempela engizoyihamba. Umuntu ohamba isangoma umuntu ongena uNkulunkulu, umuntu ohamba izangoma, umuntu ofuna hey nawe unesibili othi uphuze lamanzi nawe unesibili kodwa isangoma sithatha amathambo ongawazi awayo. Mhlawumbe khona nethambo lentsha la, ithamba lencanga, umgodoyi, iqhalaha likhuluma indaba zakho. Lithele phansi isangoma lithele phansi la bese uyabona le ithambo nje waliqhasha libheka le kusho ukuthi into zakho zokuyiqhashile nje lokuyibheka le uyiqhashile ithambo lentsha njalo. Hey waze wahlakanipha wesidalwa sikaNkulunkulu. Namhlanje uthi uNkulunkulu ubuyela kuJehova, ubuyela kuNkulunkulu. Musukuvuma amathambo ongawazi, mhlawumbe lamathambo abantu, tuvuma amathambo ongawazi akhuluma indaba zakho isesandleni sikaJehova. Jobe number 14 uverse number 5 wakhona iBhayibheli ithi insuku zomumo wokuphila komuntu isesandleni sikaJehova. iBhayibheli ichaza kahle ithi God determines the days ozoyiphila la emhlabeni. Uzophila kanjani? Hamba encwadini kaJobe unumber 42 verse number 2 wakhona uthi uJobe ngokuba ngiyazi ukuthi ungenza konke lingevinjwe icebo lakho, akekho umuntu ongavimba wena. Mawusuka uJehova you become invincible, usunjengolwandle when you are in Christ and Christ is in you. Egameni likaJesu nangu uJeremiah echaza kahle egameni likaJesu uma echaza uthi uJehova unamacebo amahle ngawe, amacebo okuphumelelisa, amacebo aqukethi ikusasa lakhe liqhakazile. Woza kuJehova egameni likaJesu. Nayi lenkosi ihambileke laphana uFirst Samuel chapter number 28 iyofuna isangoma. Mayifike esangomeni egameni likaJesu ithi iBhayibheli engcwele isangoma sambona noma wayesedisguisile eseyifihlile, ngoba mawusuya phela esangomeni kanti uyakholwa uyayifihla wena, uyayikhipha newigi wena, uyayikhipha inwele zeplastiki futhi awuyifaki nemakeup, ngoba isangoma sosheshe sibone ukuthi abaclean njengawe abezi la kuya ongcolane lapha ya ugcoba nje uvaselina uma uya lapha kube ngathi nawe umdibi phela nabantu abanjalo egameni likaJesu. Isangoma sambona ukuthi noma eyifihlile kodwa lo uye lo ongamele ngabulana. Ilalela iBhayibheli uthi uSawule uma ezokhuluma isangoma uthi ngivusele uSamuyeli egameni likaJesu, umprofethi owamgcoba usewafa, uthi ngivusele uSamuyeli. Lalela besila ebusuku izolo khona uJehova la khona ethena encwadini kaJobe unumber 14 uverse number 12 wakhona wathi umuntu lala phansi angabe savuka ebesethi lize lingabikho izulu abalele emathuneni abayokuvuka. Wayesayivala uJobe wathi thina esiphilayo singabaphaphamisa abantu abalele ebuthongweni babo egameni likaJesu. Lalela nangu umfundisi nangu General Conference President in the person of Saul eyovusa uSamuel osewafa. Uthe sangomeni ngivusele uSamuel. Sithi isangoma Bible sashaya into zaso sathi saphosa amathambo angaleso sikhathi sivusa uSamuel egameni likaJesu. Ithi iBhayibheli engcwele kwavuka umoya phansi, wavuka umoya kwangathi ushunqa intuthu. Mawuvuka lo moya waba kwisimo sekhehle lidala
iBhayibheli eligqoka ingubo yomprofeti lomoya waba kwisimo sekhehlethe akusona isangoma esathi uSamuyele lo ithi iBhayibheli wabuza ubaba uSoli wathi ubonani sathi isangoma ngibona umoya wekhehla elidala elifake ingubo yomprofeti lalela ubani wathi uSamuyele lo uSawule akusiyena isangoma sikubonisa lento ofuna ukuyibona ubona lento ofuna ukuyibona uhamba unomakhelwane kuyovuka umoya kamakhelwane ukuthi uyena ohlumeza imizi ngikhuluma nje kuxatshenwe babe balala eswini esodwa kodwa namhlanje baxabene ngoba omunye waye enyangeni waye sangomeni kwavuka umfowabo kwavuka udade wabo kwavuka umakoti wasekhaya kwavuka uSikoni kwavuka umakhelwane namhlanje anizwa uyani Jehova uyani kumnikazi wempilo egameni lika lalela uyabuza ke ubaba uSamuyele uthi hayi prophet ngiyabona lo moya ochazwayo uwe ngicela ukubuza ngenze njani nakho ngiyolwa ngempini kusasa lalela umoya wakhuluma noSawule uthi umoya ungivuselani asikakasho njalo uthi umoya ubani sisakhuluma nje ngokweBhayibheli ithi umoya ungivuselani lalela uthi umoya ungiphazamiselani ebuthongweni ungivuselani kusho umoya wekhehla elidala uthi ungivuselani lalela ingakho ke abantu bekholelwa ukuthi umuntu ofile uyakwazi ukuvuka bafunda lencwadi le kanti kule ncwadi kuvela ukuthi uSawule owathi uyena uSamuyele le akusona isangoma esathi uSamuyele isangoma sathi ngibona umoya onesimo sekhehla elidala umoya ithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu kulahlile kusho umoya egameni likaJesu ukuthi ungivuselani ithi iBhayibheli emva kalokho uSamuyele umoya usunyamalele egameni likaJesu ithi iBhayibheli uSawule wakhathala egameni likaJesu wayesetshela isangoma wathi ngilambile isangoma saya kwisinkwa esibhakwe sashiselwa impepho sasilanda esigodlweni sokumnyama isinkwa samnikeza isinkwa esishiselwa impepho bakhona nabanye bethu la abasadla izinto ezishiselwe impepho noSawule wadla isinkwa esishiselwe impepho wadla wasutha wadla isinkwa engesisi isinkwa sokuphila kalela uJesu in the book of John chapter number 6 verse number 35 no verse number 48 uthi uJesu ngiyisinkwa sokuphila ningabe nisazi izinkwa zezangoma I am the bread of life egameni likaJesu uthi mayeqeda ukudla isinkwa ngoba isinkwa sesangoma siyakhathaza izinto ezishiselwe esibingelelweni zobumnyama ziyakhathaza lalela iBhayibheli ithi wakhathala emva kwalokho nawe ukuzwe nje uthi yazi noma ngiyile khona kodwa engiyikhathalele nje egama wakhathala uthe esekhathele kanti sekuyahlwa isangoma samnikeza umbhede waso walala embhedeni wesangoma wavuka ngakusasa wayolwa impi yakwaIsrael esuthi breakfast eshiselwe impepho kadelele embhedeni wesangoma ehamba ngamandla esangoma eyolwa impi yakwaIsrael wafa ngalelo langa wafa nezingane zakhe niyobulalisa izingane zenu egameni likaJesu zingenaqala oJonathan abamthanda uJehova in the person of David bafa befa noyise entabeni uNkulunkulu wasusa ugange wasusa ifence bebulawela ukuthi uze ngamandla aseyibingelelweni zobumnyama ezolwa elwela uIsrael lalela lo moya okhulumayo ubani lo moya okhulumayo engabe uyena uSamuyele lo okhuluma number 52 engabe uyena uSamuyele lo okhulumayo egameni likaJesu engabe
uyena yini uma wakho lo ufike ebusuku ngesimo sephupho engabe uyena yini lo ngabe uyena yini ubaba ongizalayo lo ofike esangomeni atshela isangoma ukuthi asitshele mina ukuthi ulambile. In the book of 2 Corinthians chapter number 11 verse number 14 egameni lika Jesu umbhali uthi akumangalisi no wonder akumangalisi ngokuba uSathane ukwazi ukuyiguqula ingelosi yokukhanya egameni lika Jesu. Let me tell you something. Loya moya in the book of 1 Samuel chapter number 28 was not Samuel but loya moya it was devil taking the form of Samuel egameni lika Jesu. Nanti izwi akushonga ungqobo lithi izwi the devil has power to turn himself into the angel of light. Oh bandla la makholo seniyangazi mina ukuthi nginamalimi angithi like a Moses of your time. Sebeyangazi abanye benu ukuthi uma ngigqoka I like to wear dark colors and I block them with a white color. I wear nothing underneath than white egameni lika Jesu. You don't see me wear blue. You don't see me wear yellow. You will see me wear white. You will see me wear a dark blue suit. You will see me wear black. When I die, this is what the devil does. He goes to my wife wearing exactly the way I used to wear. And he goes to her in the form of a dream. And he wears my exactly my glasses. And he speaks ngamalimi njengami. If my wife does not know the word of God, she will believe ukuthi mina that it is the devil using my image. Mina ngazi ukuthi umngami usegijimile wayofuna ukuyoza ukuthi kwenze njani ngami ngiseyintabeni ngilambile ngilele ethuneni ngilinda ukukhala kwexilongo. The devil uses abanithi ababalele and he comes to us as if ibona ngithatha lento in the word of God. 2 Corinthians chapter number 11 verse number 14. It's this guy. Yabona uma uSathane umdala okunonawe. uSathane wasusa impi ezulwini ungekho. uSathane wathi kuJesu kuNkulunkulu wathi qoka ama gloves akho nami ngiqoka wami. Asizwana amandla. Ngicela ukubuza uma ekwazi ukubhekana noNkulunkulu athi asilwe, who are you? Ubani wena? Ufana njenge grasshopper ke. Ngike ngibawule nje bethi ala namandla uSathane namandla uSathane webazalwane uyena lo waqabana leleko enzela ukuthi singanaki enzela ukuthi simthathe kancane. Zibuke namhlanje ukuthi njani ufaka ama safety belt ilo Sathane. Zibuke namhlanje ukuthi njani egameni lika Jesu. The devil is powerful, but tonight we introduce you to the guy who is more powerful than the devil. His name is Jesus. In the book of Leviticus chapter number 19 verse number 31, lalela umbhali uma ebhala kahle meke nambe wayodla i-orange lakhe elidla ngapha egameni lika Jesu. Lalela in the book of Leviticus chapter number 19 verse number 31 uthi ningaphendukeli kwaba namadlozi ukuba ningcoliswe yibo. Lalela ithi iBhayibheli abanamadlozi bangcolile. No matter how much makeup or lipstick or plastic hair, plastic nails, plastic eyelashes you may put or remove the sheer dweba elinye, as long as unamadlozi. Lithi iBhayibheli ningaphendukeli kwaba namadlozi ukuba ningcoliswe ngithe ngiphaka umphokoko. Uma uzwe ngathi iyancinza lento ibhlungu namhlanje ilona ke izwi. Yilo ke uma nje incinza yilo ngoba kuthiwa lisika
ukwedlula inkemba zonke eyisikahla ngothi zombili la ningaphendukeli kwaba namadlozi ukuba ningcoliswe yibo ngoba uNkulunkulu bayisineka bese uNkulunkulu usho uJehova akusho uNdlobo akusho isisonto kuthiwa thus says the Lord. Usho uJehova, when you go out of this auditorium today ubuyele kwaba namadlozi uyofuna kwababhulayo egameni kaJesu. You are putting your finger in the eye of God. You are saying kuNkulunkulu, you are nothing. In fact, I am a God to myself. Ngengizwe ngawe. Ngicela ukubuza mawuxabana nami abaphathi bethu la bayophakama besihlukanisa bethi yekeni lento. Masuxabana noJehova ubani ozakulwela? Masuxabana noJehova ubani ozawuza nathi webadle namakhono sathatha isikere saqala ngebhengela sathi usethe uJehova akayifuni lento wathi bangcolile safaka isikere sathi awungaphila awakifi angifanga sathatha isikere saya kule ntambo esiyadliwa insila ela ngaphansi sayifaka isikere yoba wathi awuyazi nomuntu egeza isekho lento elokhu evimba insila egamela saphila kwathiwa sofa 30 years ago still alive. Oh nkabathi ngisofa sebafa bekulongizwa lithiwa ushonile ngiye futhi bese ngithi hawu thuthusekani bakithi sisonke ngehlizwe ngithi wathi lo ngizofa ngeke ufe. Even when you die, that's okay. Even if you die, look at death in the eye and say to it, do your worst. Ngoba ngisengiyazi ukuthi I will resurrect. Lalela in the book of Deuteronomy, chapter number 18, masusekhaya uyiqale ku chapter ku verse number 9, uzuyoma ku verse number 15. Nathi into zoyifika khona. Uthi umbhali ebhalela amakholwa angaleso sikhathi isayibizwa kuthiwa uIsrael. Uthi uma nifike ezweni, uJehova ayakunikeza lona. Aniuzenze izinto esisinengiso kuJehova esenziwa abantu bakulamazwe noma bakulelizwe eniyakulona. Bese ayibala uNkulunkulu ethi abantu eniphila nabo bahamba izangoma anikuyihamba nina egameni likaJesu. Athi abanye babo banikela ngeingane zabo. Akunjalo nje namhlanje anithwali nje abantu esiphila phansi kwabo abathwali na bathwala ngabafazi babo bathwala ngeingane zabo bathwala. Uma sesibonga uNkulunkulu ukuthi unqaba namaphara ngoba ngabakade phela lapha uma phela uthwala kumele kuthiwe nje landa lo mthando kakhulu okudlula wonke umuntu. Manje iphara awulithandi, igazi lephara lisebenzi, usebenza leli lo muntu omthanda okudlula. Uthi anukuzenza lezinto. Uthi labantu eniphila phakathi kwabo beqisa izingane zabo emlilweni. Athi bayabhula, babhule zangomeni, baphinde bebhule futhi kubalozi. Ake niyazi ukuthi amadlozi ahlukene, khona awaphansi, ake khona awaphezulu, khona awasemanzini. Uthi ke umbhali ningasenzi lezinto nibonakale nina seniyolanda imimoya emanzini, senibiza abalozi egameni likaJesu, senibiza abaphansi. Ningasenzi lezinto. Mayivala uJehova ngempela likaMoses ephefumulele athi ngokuba lezinto zisinengiso phambi kukaJehova. Labantu benza izinto ezinengayo nezimnyanyisayo uNkulunkulu ngoba lezinto zithunyelwe isitha uSathane ngoba efuna ukuphikisa icebo likaNkulunkulu ngomuntu. Let's go home. In the book of 1 Thessalonians, chapter number 4. Mhlamba siqale la. Second to last now. So asqale ku Peter. Is it 2 Peter or 3 Peter? Chapter number 3. Verse number 16. Lalela. Uthi umbhali ubhalike ephefumulweni lo ndaba. Uthi bekubalekile ukuthi uma ufunda incwadi zikaPaul uyifunde ube umuntu
ofundisekayo one teachable spirit ebese uba umuntu futhi oqinile okholweni uthi ungayibhayizeli incwadi zika Paulos kanti awuqinile okholweni kodwa ngiphinde lo ndaba ungezi ngokuqina la masukuza kwincwadi zika Paulos kusho umpostoli omunye ekhuluma ngomunye umpostoli uthi kwamina ngiwumpostoli uma ngifunda incwadi kaPaulos ziyangidida zinayo into yokudidana kube ngathi uPaulos uyisha ngapha aphinde futhi ayiphikise ngapha kanti akunjalo intenza kube sengathi uPaulos umebhala uyaziphikisa. Number 1 ingoba wena you don't have a teachable spirit. Number 2 athi lo mbhali it is because awuqinile wena okholweni uqine kumfundisi nasenkonzweni kodwa ngasokholweni awunawo amandla uqine nje kuma 28 fundamentals wena kodwa ngasokholweni awuqinanga uthi ngoba uma uza ngengqondo yokungafundiseki yokuthi wena usiyazi ebese uze ungaqinanga okholweni uzofunda incwadi zika Paulos nansi into ezokwenzeka uzoyifunda lezi incwadi ebese uyazihlenekezela wenza ama contradictions ezwi lika uNkulunkulu nansi into lo mbhala asixwayisa kuyona uthi mase wenza lama contradictions usuke usibizela ubhujiswa okusheshayo. Last one, 1 Thessalonians chapter number 4 verse number 16 uvutho ndaba. But uma uzoyiqala la umbhali eyiqala khona uma eyiqala ku verse number 13 uthi uma eyiqala bazalwane baseThessalonika asithandi ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo ukuze ngingadabuki njengabangenalo ithemba bantu baseDobsonville East Masowetans my people online the rest of South Africa where this language is able to be understood uThubali it is not his desire that we do not know what happens when our loved ones die ukuze thina singadabuki njengabangenalo ithemba. Lalela ku verse number 14 uthi umbhali ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wavuka ngokunjalo nabalele uyakubaletha uNkulunkulu abalethe kuJesu kuqala ngizwile bazalwane akushiwo ukuthi abalele basezulwini uzwini kuthiwa ngoba sikholwa thina ukuthi uJesu waphinde wavuka ngokunjalo uNkulunkulu uyakubaletha abalele in plural abavuse abalethe kuJesu kuqala ukuze kugcwaliseke uJohn 14 uverse number 6 othi nakho uJesu ethi ngiyindlela neqiniso kanye nokuphila uyakubaletha abalele kuqala abalethe in plural which means abalele bayovuka kanye ingakho incwadi yesenzo ithi even David is still sleeping today in his grave uthi uyakubaletha abalethe kuJesu kuqala ebese behamba noJesu bese be ezulwini ake siamene kakhulu hayi bazalwane my beloved and those who are dead engibathanda namhlanje uthi uNkulunkulu uyakubaletha abavuse bandlela amakhono how your children will resurrect your husband your wife your sibling your neighbors are our heroes of faith one day will be brought back to life. Ithi uyakubaletha abalele in plural bayovuka kanye bese kuJesu kuqala ngoba bevuka othulini ngeke bazi ukuthi njoba sengivukile nje liphi izulu ingakho iBhayibheli ithi uyokubaletha kuJesu ebese uJesu ehamba nabo abayisezulwini ngoba uyena oyindlela uyena abazalwane owazi indlela. Verse number 15 uthi uPaulos ku verse number 15 uthi thina esiyobe siphila ngamhla bevuswa abafile ubevuswa kanye uJesu eqhamukela ndebandla thina esiyobe siphila asiyubandulela abalele which means
we will not get to Jesus first. Kuzoqala kube yilaba abalele abazovuka kuqala sibabone ngamehlo shooting like popcorn eBroadway, shooting like popcorn, bevuswa abalele behlangabeza inkosi emoyeni. Lalela iBhayibheli besithi thina ke esiphilayo asikubandulela abalele. Uverse number 16 esufundile uvuthondaba iclimax yalendaba uPaulos ayixoxela ibandla laseThessalonika. Umoya ingcwele ayixoxela abantu baseMzansi neAfrika ngabantu baseDobsonville East Masoweto Nzamahle. Climax uvuthondaba lwenkonzo kaPaulos. Uma efika kuvuthondaba uthi ngokuba inkosi uqobo. Namhlanje inkosi ikhona phakathi kwethu ngomoya oyingcwele, but when he comes again esolanda ibandla uzovuswa abafile, he himself he will come. Lalela sesiyahamba in Revelation chapter number 1 verse number 7. When he comes kuvuka abafile, ithi wonke amehlo ayakumbona, all eyes will see him, whether kathi ungamkholelwa noma umkholelwa. On that day when he comes again, when the skies will be rolled back as a scroll, it's all eyes will see him. Ithi wonke amadolo ayoguqa ngalolanga. Namhlanje ugoloza ukuguqa, kodwa kuyigodlo zezangoma awutshelwa ukuthi guqa. Uguqa ungena ngesango ufika usuhaqanga ngamadoda uzofuna into zobumnyama, kodwa uma unikezwa kuthiwa idle emthini igazi lachitheka lika Jesu awugolozi nomuntu phansi uzubumba umlomo sengathi ibhasi iphume erenke. Lalela ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini. Hayi bazalwane, eyoqhamuka eMelika, eyoqhamuka eChina, eyoqhamuka eKZN, siyayibona le yaseNanda. Mina ngihlaseli mina abantu baseBaptist naNazareth. Yini kodwa nisisukelayo? Nibiza lo baba nithi indlela leqiniso. Manje siyamgibela thina manje ngesu. Lalela ayiqhamuke eNanda ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini. Lalela ngamhla yehle ezulwini ukuze ningadukiswa umuntu. Lalela kuthiwa in the book of Revelation chapter number 16 uSathane usazokwenza second coming yakhe. Usazokwenza his very own second coming of Jesus. Efuna ukudusa thina ekade silinde uJesu obuyayo. He will make fire from heaven. Yehlela emhlabeni abantu kuthiwa kuyoduka amaKristu athi uJesu ubuyile. So bese sibuza sithi umhlaba kodwa awuzamazamanga. Ngoba uJesu mayebuya kuthiwa kuyozamazama umhlaba. Lalela ithi ngoba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini. Ebesithi ngamhla yehla inkosi ngizobona ngani ukuthi iyona, ngoba khona bazokwehla ngehelicopter ebese sitshe bese bethi ngibonile phela kwathiwa iyokwehla njengoba ngehlile njena ngelada imini. Nike nibabone mabenze nama concert abanye baqhamuka sebendiza phezulu ubona kahle nawo uJesu mameshana nango uJesu efika. Lalela kuthiwa ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini. Lalela ithi iBhayibheli siyozwa umsindo emithathu. Ithi umsindo wokuqala engakaqhamuki ngoba phela inkosi ayimele nje ithi imbefu uqala ibutho oqala. Uqala ibutho uma nje ungokwaZulu yazi letho uma uzoqhamuka umisuzulu uBetjan phuma esiqhawini izinyane likasenza ngakhona uma ezoqhamuka animboni ngoba esekhona. Kuqale ibutho oqala lisho phansi ngale ekhwezi